umuntu uhlele seyintabeni angithi sama ukududuza amaphakethe imali la iningi ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabeni noma kukude ekhaya kodwa ngihamba ngibuye noma kukude kodwa ngihamba ngibuye yangani sekuphela u3 years ngiyishela and ithi yona ngeke ijoin nabafana bala lokishini ngoba bagezi hayi bomjezi Fumster babubala nami labantu abangagezi yaqala ngawo yathi awugezi mana ngathi mina phatha ngigezi na sasiphele ngani yakufuna hayi soqalile suthathe lapho uyayibona nawe lokho ekhuluma nawe yabo ingane mayikhuluma izinto ezimbi kuwena ingane mfethu amantombazana athanda bad guy yabo njengoba nje singafezi bad guy mfethu intombazana ayithanda umjito right yabo njengoba singagezi ungagezi wena right for le ngane bad guy right for le ngane right yabo thina nje njengoba mina ngiyilungele angeke izingcwale le ngane izogcwala wena awugezi wena hayi kodwa amantombazane bad guy yazini ngine plan mfethu Kadini. kade hawu Kadini. mana nawe nje Usithintisa nini ngafezi? mfethu anje ngithe ngizomthatha kuqala mina mfethu Hayi bro, mfethu mfethu ngimthinta kuqala nje. kangaze silola ingane Hey baba, qala mina nje ukumthinta. mfethu kumele ngiqale phela Kanti mfethu vumelane ngani lapha? Qala mina mthinta ukumthinta. ngoba phela sixoxile nje endlini mntwana Ngizomthinta kuqala baba, uzwani wena? sixoxe ngizozibona phela ngasixoxe endlini sathi ngizomthatha kuqala mina bese niyalandela ukuze lithi sibhalance satona uzwa Change of plans. Mina enzomthinta kuqala. hayi bona uyaphapha wena uyaphapha man Angomthinta. Angithi abona mfethu ngasihambe ngenxa yakho wena mfana yakubhayezo wena. daka wena mfethu hey ngiyaxolisa ukuthi ngize ngifike la kini yazi uthathe ngubhaleke yabo lokho ngitshela ukuthi ngifuna ukukhuluma nawe ungiziba manje sengize ngayifikele yazi kahle kahle ngithi ngiyabhalela la ku Facebook uyangiziba noma uhamba emgaqweni ngimemeza univela ubale ungena kini awusengivela ngathi hawu isocial vele lifike yazi intokazi mangibona wena nje vele ngiqhaqhazile Nkosi yami kahle kahle inhliziyo yami intshontshe ayitana bodwa ngoba Kule manje anginamagama angikho indlela omuhle ngayo Nkosi yami Ngithanda mfethu. amehlo akho njoba ngisho nje ku Facebook njoba ngihlezi ngisho ukuthi ngiyakuthanda uyecula izinto zami angikwazi ngisho ukulala ebusuku sengilala ama sleeping pills ngoba nje ukuvuka kwami vele ngibone wena yabo buka ngisho efonini yami usuyiprofile exactly exactly umuntu mfethu Fumster asaphe baba manini kwenzakalani bethi angiyazi ukuthi ngizoshelana ntombi la Moshela lo angiyazi ukuthi ukwenzani la fethu manje ubangenza kanjani fethu wenzani fethu wenzani wenzani nami ngizokhuluma nawe futhi ufuna kodwa manje ngiyazi wenzani mina bengazi ukuthi ugogo uyankantina ngimbambehleka yedwa izolo edlala imakarina wathosa iqanda nge-ayina wathi ukuba unasi studio ngabe uyangisayina
kunomfana lapho ozayo menze isilima ufuna ufuna umuthi wentombi umulisa ngani hayi lo into ozwayo le into ozwayo ndafuna ufana mfugcine ready I was never gonna step on the street, so his photos about me, you could have stayed niggas fight. I got a phone gang on my feet. Hey, okay, oh my God, hey! Come on, Marcos. Ah, the fire, oh, the left. Hey! Oh, someone such a hour. Oh, get up. Come on! Oh, ano mo sa niya mo again and chin. Get up on me. Makhosi. Thula pana. Bese thula pana. Pana bese ngathuyeza pana. Utshelo bani? Khuleka pana ngikhuluma nabadala mina pana sengikhulumile pana ngizonqosha pana. Wona mthembu khuluma mthembu. Pana wami. Hey. Yabona pana mngana amanzi pana wami. Zonke ingane ezifunayo uyethola. Ungixolele pana mina ngishawe somisa endlini. Baningi kakhulu abantu abafunayo pana wami. Kodwa yabona ngalamanzi pana wami. Khona into ozoyizwa la pana wami. Kunesomiso pana bamzimbeni wakho. Wothi muwafaka pana wami uzozwa la ehe pana wami nami phela ngingaphothi ngezotha njani. Nami ngiyaphuza phela athi khona ingane engiyifunayo. Amnava nami. Yabo umukhuluma nengane sengathi yabo amagama ezehle ngizothi mase ngicangisa ngikhuluma nawe uzovela usheleke yabo. Yo! Oh, hayi. Oh, hamba nawo. Oh, hayi khanyisa zona. Khanyisa phela manje sekurize. Oh, nakho. Fana mai ayisabe kona phansi ngene phayetheni phela ngithembe ngigame kami. Usekuhamba manje. Ngise khamba kanjani? Hayi, khambe kahle mfethu. Khambe kahle. Khambe kahle. Isizongena kanjani? Asiyangena manje.